nginenkinga lana umfowethu owangithembisa umsebenzi egcineni wadlala ngami. So ngibhalele uhlelo oluthele uzokhona ukungisiza ekutheni ngifinyelele la umfowethu akakhona khona. Njengamanje sisendleleni-ke ezobheka khona ngapha eThekwini ehostela kaMashu. Siyothola yena umfowethu size ukuthi ngabe lokhu akwenzayo ukwenziswa yini noma angibuyisele lokho engangimnike khona-ke uma ukuthi akusehlulekile ukwenza lokho ayethi uzongisiza ngakho. Manje. Hayi madam, nishuthelani? Hamba kahle. Shuthelani manje? Wakuqhamuka amakhamera manje. Hayi madoda asizile kunini. Nizephi? Bosi. Hayi siyala siyakhona. Umbhobho usubheka ngakithi madam. Hayi sakhuluma sathi ngeke uphakame ngomoya. Sizoyisotha kahle le. Sicela uyibekele kuthini? Siyacela ukuthi. Mfethu. Angithi busungizwile igama lakho. Okay. Sihamba mayelana nomfowethu la. Umfowethu kahle. Hawu. Umuthi yawo besanubheka le uqonda ukuthini. Umfowethu ungabaleki, uyalazi udaba engilethe la. Ngilalela ngithi ngilalela. Ungabaleki. Uthe uyakhuluma ngithi. Ngiyeke phela khuluma. Emfethu. Lalela ngamehlo noma ngendlela. Uthi ngibhekele emasem hayi bo. Emfethu. Ukhombisa phela ukuthi uyathenda lento esizisho la. Uma ukhuluma nje ubheka le. Uma manje ubheka le. Lalela sengibuka wena manje ngisabukile sengibuka wena. Okay. Umfowethu la ngathi unenkinga nawe. Futhi khona imali akunika yona nesilwanyana akunika sona. Wena wamthembisa something kodwa ke akumele mina ngibeke ngicela ukuthi kube uyena mfethu ozochaza. Bafo, ngicela kube wena ke ozosichazela kahle mfethu ukhuleke nje ungandlali. Bafo. Cela relax. Uyakhumbula ukuthi Hayi wambuka nje. Musungisabisa mfowethu, musungisabisa. Sihlulekile isithembiso wasenza. Manje sengicela ukungakwakithi. Musukhuphulizwe. Akithi ngene endlini ethi ngifuna ukukhuluma kahle. Mfowethu, uyakhumbula ukuthi wena wangithembisa umsebenzi. Sazama ekhaya saphanda futhi sathatha isilwane esibayeni. Ngoba imali ayingekho, sahlalisa ngale mali oyifuna. Sakunikeza. Emva kwalapho sekuphelile 6 months manje. Awukho umnyangazo awenzi lutho. Awenzi lutho. Ngiyafuna abafana basabamba. Cela umeba. Inamba kisasebenza. Inamba isasebenza kuseyiyo funa manje. Kade kufonela nje wena izolo namba kayingeni. Wekonzi. Angikhombisi lathi ngifuna khona. Angikhombisi. Lalela mfethu. Wamnika malini and namnikani okunye. And umfowethu umazi kanjani mhlambe? Uyabona nje uyiqale nje kahle ekuqaleni umfowethu ukuthi umazi kanjani. Yabo uqhubeke nayo ukuthi ngisamnika imali engaka, samnika nokuthi. Yabo Umfowethu lo mfowethu. Indoda esiphila nayo sikhule emakhaya yazo. Indoda ewumakhelane wasekhaya. So ngokuthi yona la izama khona kuyavuleka ekhaya yabo. Yangithembisa ngokuthi sengihlala isikhathi eside ekhaya ungasebenzi yabo. Yangithembisa ukuthi yona zikhona ikhala le angiveze into engaka ukuze ikwazi ukungifaka emsebenzini. Lokho sakuhlanganisa ekhaya, sazikhipha isilwane esibayeni, sayinikeza nemali engange-1000, imbuzi eyisikazi. Nemali eyi-1000 ngaphezulu. Yabo lokho sakushilo. Akukho nokukodwa engiphika. Engikushoyo mina ukuthi inyanga sezisithupha ngithi. Sonke lesikhathi uthona nje ngingamyeka nje ngingamfonela nokumfonela. Cela ukhombisa la ungifuna khona. Awufezi inamba yami la efonini yakho. Awufezi inamba yami la efonini yakho. Awufezi inamba yami la efonini yakho. Yesa ukufona emcimini. Hayi mfethu, uyangidlala mfethu. Uyangidlala. Okay ngifine, ngicela ngibuyisele ngokwakithi ngiphele ngiphume ku. Ngibuyisele ngokwakithi. Ini yona. Imake baba. Wena wathi kumina ufuna umsebenzi. Imali phela yize kumina. Wena uletha kumina mina ngisela kumeliye khona. Mina ngizosaphila lo mali yakho. Elehlisa umoya. Nangu umuntu. Imake wemfethu. Mfethu. Ngixhaphaza futhi. Ngixhaphaza. Dlala ngami. Umfowethu. Ngoba nakungasebenzi ngihlulekile ngifuna umsebenzi. Ngithela amakhamera. Side lamo. Side lamo. Indlela iyo bungesingani wena. Bungesingani wena. Yona indlela engibonisa ngisiza ngoba vele ngiyabona umfumo wabambi. Njengoba Yona indlela engibonisa ngisiza. Angiyili. Ngiyabuza uthi ubengesingani yedwa. Imake. Angikwazi wena. Uyangisabisa angikwazi. Mina naye siyazazi bungesingani. Ngizoza kanjani ngeke ungisabisa uthi angize hostela ngizobona ngizophuma noma ngeke ngiphuma. Ungisabisa ya nami ngizena abantu engibathemba ukuthi bazongisiza kule nkinga enginayo engiyehlisela wo. Ngibuyisela kwakithi mfowethu ngiphume kuwe ngihlwa nawe. Ngicela kwakithi uyanithemba. Ihostel asinalo. Uyanithemba. Njengoba ngikutshela njengoba sila. Awusho. Usho ukuthi wena ngawuzobe nankinga mathiwa ngiyamemeza mina manje. Abantu ngeze bezimanga ngisabe nankinga. Intombazane uyamemeza wena.
cha ngiyakubuza uzinto pho manje. Shilokho vele intombazane. Yikho ukusabisa Ukuthemba nami ukumemeza. Uziyasho ukuthi mangamemeza. Udingeka umsindo ukukhumbula amalo angekho ngoba 1000. 1000 ke wena wanginika lona ngithi. Ngathatha mina isilwane ngasibamba ngase nga-eda 1.5 ngaphezulu ukuthi ngihambe ngiyogwaza. Awuchazelanga lokho mina. Awuchazelanga lokho. Awuchazelanga lokho. Nangu mfethu uza kahle nendaba. Qhubeka mfethu ngathi uza kahle. Mfethu miya. Qhubeka mfethu ngathi uza kahle nendaba. Inyanga zo6 kusho wena. Ufuna ukuthi wena zonke lezi inyanga ndizangaze kufonela. Ngithi angivezela la ngifuna khona mfethu ngivezela la Ifoni icimile. Mfethu imake mfethu. Mfethu mawufona. Ufuna beyangena kimi. Khombisa ukuthi uyabona. Noma nje bengekho ukuthi ufuna ngiyefika imisikole yakho. Awukwenzi lokho wena dlala ngami mfethu. Wena Dlala ngami mfethu. ushuthi mfethu lo muntu njengoba ewumakhelwane wakini. Hayi bafo ehlisa umoya bafo. Angithi sivumelene mina nawe before size la ekhaya. Yebo mfethu Sitheni ngoba ngishilo ngathini kuwena ngicela ungaphakami ngomoya. Ukuze sizokulungisela kahle into yakho. Bafo Ayikho into edinga ukulungiswa lana, ayikho into edinga ukulungiswa lana. Yonke lento le icacile isobala. Lo muntu lona wanginikeza imali wathi angimsize. Wathi lapho wavala ifoni. Yini ke kumele ngiyenze mina umuntu esevala imake ifoni. wempethe imake ngicela ukubuza ke nje ukuthi wena uvala ifoni. Yima phela ngilalela. Isize yazala lembuzi yakithi esekhakini. Izele kumanje. Kodwa mina ngisebenzi. Angisebenzi. Izele. Ya. Yini sikhona wena manje usiwazi ukuthi imbuzi Kuba kongidelela. Hayi bo hey. ngiphendele njalo endlini yami. Ngilana imbuzi mina. Wazi ngani ukuthi imbuzi yami Yahamba imithi kuze esekhaya. Izele kumanje, izele kini. Mina ngisebenzi ngapha. Hey bafethu. Izele kini mina ngisebenzi ngapha. hayi bo hey yabona ngibambelani ngoba uyena ozathi mina ngimile Baf. So ke thina sambe mfethu sikushiye wedwa. Alifethu ngikhabaza lona. Phela manje ngiyangiphume la ngiyedwa khona ngizophuma nakho la ukuzophela zonke izinto ezoyithatha uphuma nani ngizobona la ukuthi uphuma nani ngizobona la sengiphuma ukuthi uphuma nani mawungayibeki mali la khona ukuthi uzoyithola la wena ngathi wena hlala eduze kwefoni ifoni yakho uyayicisha 6 months wakho shothi mina ngasho ba uzoshintsha amakhadi eduze kwefoni eduze kwefoni sisemakadala wena ngithola Hey baba yayibona ke enye into ngikhabaza wena uzobona namhlanje uzobona wemfethu imali uyangithusa ngisabiza ujangiza hostel phela uzodlala iwrestling la uzela namakamera wemfethu awu imali yima sobuya kulo mfethu sike silungise le ndaba mina nawe Kabiyazi mhlawumbe nilungisele eminyango manje amaningi ngiphatha ngekhanda sekuncane sisaphatha kancane wemfethu imali ngicela ukubuza uvuma umuthi uzoyiphatha kahle ngeke uzuphakamise umoya ubuvunyiswa yini lokho noma kahle ubufuna thina sizoba kahle ngathini sizokugada ukuze uzolwa kahle nomfowethu hayi akunjalo pho manje kunjani ukuthi singacike ngoba sengimbona isikhathi singacike ngoba sengimbona mfethu imali angithi uthe wena ungithembisile the time isuka la sisuka khona ukuthi uthe wena uzokwenza yonke into kahle manje njengoba usuphakamisa umoya ke yabo manje kube ngazi ukuthi sisolo la kanti sisolo ngisindaba yakho sicela ushiyele kuthina thina siyisothe ngendlela yethu konje angithi uthi umfowethu uhlala ngakeni umakhelwane wakho ngakeni so uma ubona ukuthi ifoni kamfowethu ayingeni awuzami ngane ukufonela noma udadewenu noma uma wakho noma owakini ubatshela ukuthi abacela umfethu avule noma avule ifoni noma bambi noma kwenzekeni ngoba mawuthi wena akatholakala ngafona ngisho ekakubo ezibenza ngijayela mangabe ukuthi beneqiniso kimi kodwa yena akabanga neqiniso kimi nasekhaya bungafonela ekhaya unayo inamba kamfethu omdala unayo kodwa naye wazi umfonela anginayo inamba lo muntu loyo awusenayo ifoni yami ihlezi flash yazi ukuthi mina ngisebenza ngamafoni waflashela khona ukuthi ubalela ubugebengu lokwenzayo inamba yakhe yahamba flash ifoni mase igcwele ifoni ngenzayo iyaflashwa ngenkonzo cela ukuchaza ukuthi imali kamfethu ke kwenzakalani senzenjani lokho suka ngikhakini nalo mbhede lo okay chat yabona la sabela yakho manje ngikubuza
Usungigqiba ngey'ngubo, kanti usungigqiba ngey'ngubo, yini manje? Awutsho